kwami asifikanga noShembe sasivele sikhona noJesi Mbala uzalwa kusona lokhu ngikusho ngoba inkolo kaShembe iqale ngo1910 abantu bevele beganiwe isithembu neBhayibheli uqobo lwalo lisithembu nje lonke njengoba sikhona la emhlabeni sonke sizalwa isithenjini ngobo baba bethu noAbrahama babeganwe isithembu ngakho ke ubuNazaretha ngibona ukuthi ma abantu bevumelana ngokukanana ngokwesithembu ubuNazaretha kufanele ukuthi buxekwe ngokuthi uyibona obadala isithembu cha akubanga njalo into nje ayiveli ikhona namanje nombhalo uyakufakaza lo khale bathi umuntu mayikhetha inkosi ekuphakameni uyakufuna isithembu mina ngibone ngathi kunganaki nje ngoba mawusulandela kahle akekho umuntu ongekho esithenjini ngoba noma ngabe unayo umfazi oyedwa kodwa kuyakutholakala ukuthi uqonyiwe kwezinye indawo isithembu leso unezingane ozizele khona uhlezi lapho einkolweni zakho ozizalayo nje isithembu kanti kuhle ukuthi uphumele nje ubala umuntu umlobole abe umngakho oqalo wesibili wesithathu uphumele nje ubala manje ke ingakho ke ngithi mina cha akekho umuntu ongekho esithenjini mawulandela kahle ngisho uSolomon wayenabafazi abawu700 namashenda u300 kusho ukuthi wayeno1000 eyedwa manje ke uma ke sizothi isithembi sakwaShembe ngaleso sikhathi uSolomon enabafazi abaningi kangaka yayingakaqali lenkolo kaShembe kuyiphutha lamaphutha makuthiwa isithembi sakaShembe into nje yabantu bonke emhlabeni kusho ukuthi baba umfundisi njengoba nginoma wengane kusho ukuthi awenzi lutho nginesithembu unosiphazi noma wengane ukuthi isithembu lesi hayi ukuthi uyoze uphumele obani cha uthandwe amantombana u10 isithembu leso ngoba into yenza kumfazi nasentombini uyayenza isithembu leso asazi uthini ubaba uShabanela lapha siswazini waganwa kakhulu wazala abantu ukuthi ke kwenzeka kanjani angazi kodwa kona kwenzeka okusho ukusala kodwa kodwa ufikile cha baba umfundisi mina bengizothi ke ukuthi nje baba umcineka omunye umuntu wakwangibuza ukuthi ngoba uNkulunkulu wadala uAdam noEva akadalanga uAdam noEva babili nimvumela kanjani chiliza njengomfundisi ukuthi umuntu akhana umfazi wesibili kuyale ngakho embhalweni baba kuJeremiah 31:22 ngase ngithi ngiyavuma ukuthi uNkulunkulu wadala uAdam noEva akadalanga uAdam noEva babili kodwa isithembu into ayidala kabusha njengoba ngifunda lo mbhalo nje ithi lencwadi uyakuhamba kuze kube nini wena ndodakazi ehlubukayo ngokuba uJehova wenzile into entsha emhlabeni ukuthi owesifazane uyakuphahla indoda hayi abesifazana abawuphahla indoda cha ba owesifazane uyokuphahla indoda
manje ke indodi yoba sesente omunye abe ngapha mangimi ngapha senginiphahlile manje ngibe sengiza futhi embhalweni njengoba ngengasho baba ukuthi isithembu lesi ngisho Abraham ababeganwe isono uJesu uzalo uJosepha umkhulu wakhe uDavida ukhokho wakhe uAbraham manje mawufunda incwadi kaJethuri 1 Jethuri 1 verse 31 ithi lencwadi uNafishi uKedema bonke laba kwawamadodana kaIshmael amadodana kaKhethura wesithembu sika Abraham lo engithi ukhokho kaJesu ilapho babumfundisi ngiyathanda la ngiyayizwa impela le ndaba engathi ithanda ukushuba bengifisa ukwazi laba bumfundisi ukuthi ke mhlambe la ngidabuke ngibona ubaba mhlambe la ku 60 70 eganwe ingane na 18 mhlambe ikhona ni iconstitution noma mhlambe umthetho othi cha bobo ngoba phela naku ufuna uganwa thatha mhlambe kunosize noma baba ngicela nje baba ukuphumela obala ku wrong lokho ukuthi uthi una 70 noma una 80 uthatha ingane no 18 years yebo mawusuka ugana usuku ngevuganela ukuswenga usuku uganela ukuzala kodwa ingane mayisincane kangaka ingangumzukulu wakho akubukeki noma uthatha kufuna ukuthatha umuntu omncane kodwa ayo omncane ngaleyo ndlela roughly nje baba omncane kangaka nishiyane kangakanani ake ngithi nje baba mangina 60 kufanele ngithathe ingane mhlambe no 30 noma 35 kuthi kuswela ku30 kuyaphela usevuthiwe lo yebo baba usevuthiwe useyazi nokuthi uyokwenzani emshadweni useyazi nokuthi uyokwenzani emshadweni kodwa mangina 70 ngithatha ingane ena 18 abusing child abuse leba ukuhlukumeza uma ngabe umfana ena 24 intombazana ena 18 ke umfana ena 24 intombazana ena 18 kulungile hayi ukuthi una 18 16 20 uthatha umuntu oko 70 hayi akungithi nje ba umcineka kulula ukuchaza lento umuntu wesifazana ake ngithi nje ngiyalinganisa mina 55 years noma 50 years alisekho ilungelo lokuthi akhulelwe ngoba imizwa yakhe yokumithi siya ngokwehla ikona lokudala ukuthi uzwe kuthi umuntu usekhulelwe iminyaka emibili imizwa yokuzala esuke engasasebenzi kahle seyehlile kodwa ngokukhulelwa ngithi 9 months mase kweqa usho ukuthi amasosha omzimba asuke ngasafunction ngendlela yawo hawu siyabonga baba umfundisi angazi bela ngibona umfowethu engathi ngoba la ngikhona ngumbuzo wami ngifisa ukubuza la kumfundisi baba Mcineke ukuthi njengoba sila kule nkolo eNazareth amfundisi wenkosi sihamba ngobungcwele uNkulunkulu asiphebona ubuhle basi isithembu kahle kahle uNkulunkulu aze asenze ukuthi wayisenzelani ngoba ngiyathola mangilandela amazwi akhe ubaba umfundisi ukuthi yinto edalwe uNkulunkulu kabusha enenhloso yaso kukhona ukuthize ayikwenzela lokho umbuzo wami la ukhona ngqoke ubuhle baso ke azasake wayibukelela ephi nendawo ukuthi kukhona la kukhona khona ngempela ngacishe kulungiseke khona mhlambe ngendlela yakhe ubuhle besithembu sihle la uma ungenabo abantwana singazi ukuthi uyena muphi okuyena ongazali ngempela phakathi kwesifazane nowesilisa kanti ma uphinda uthatha kugcina kubonakala ukuthi inkinga ingakuphi ubani ofuna ukwelashwa yebo ubani ofuna ukwelashwa njengokuthi nje mawufunda
uGenesis 16 yebo baba ithi lencwadi uAbrahama uSara akazalanga kuAbraham ngikunjalo manje ke wayesesuka yena uSara wathi kuAbrahama uJehova unginqabela ukuthi ngizale yeah ngakho ke ake uthathe kusona isisebenzi lesi esisebenza la ekhaya usenze sibe umngakho mhlambe uJehova uzongikhumbula ngaso wanele wayithatha le ntomane ayisebenza khona wayithatha ya umngakhe yavele yafika yazala kwathi ingane oqala yanikeza uSara usho ukuthi ke lapho ke sekuyalapheka kanti kuba wayengafuni ukuganwa wayeyofa engena ngane umuzi wakhe ufe kanti ingane yokuphila ngokuthi umuzi wakhe uyaqhubeka manje umlamuli futhi ingane ngisho nixabene eqhamuka ingane uPapa mama ingase nihleka nobabili isiphelile ingxabano manje ke ngaleso sizathu isithembu sihle lapho ngiyaphenduleka baba la ebubini sibi ngoba abantu besithembu mabexabene abafuni ukuxolelana abafuni nje ukuxolelana abaxolelani kalula kanti okusemqoka ukuthi abantu bazwane emhlabeni bazwane njengezinqa izinqa mazike zahlukana kuphuma into engalungile khulu kuyeza ngiyaqala ke le ndaba ayivele ihlukane manje zike zahlukana kuphuma into liyabhubha kuyonakala kubaleka abantu abantu the time now is 24 minutes past 5 ekseni kuselona ibandla lamaNazaretha esihlokweni esihle sithi ubuhle bobuNazaretha kwi Vibe 94.7 FM sisenayo ubaba umfundisi wenkosi ubaba umfundisi uChiliza ingqalabutho yethu lapha esontweni insizwa ekisho ngengila kuvuka ama minute kunoma ubani empilweni nje endoda akesihle umuntu olawucela umuzi uyaphakela ngoba khona umunye ebalance athi hayi baba umcineka sinesidingo endodeni nje ngale kokuthi unazo zonke izinto sinasi isidingo isithembu ngoba abantu besifazane baningi kunathi uma lo qala umfazi egoloza nami laba abanye bazogana bani ngoba ngisho sifunda nje esikoleni ingane zamantomane ziningi kunezabafana ngisho endlini zamasonto abesifana ibona abaningi kunamadoda sinaso ke nje baba isidingo isithembu sokuthi abanye abantu bagane nje kungunakele lutho nje nangu umfuze qoba nemfuzo kungonakele lutho nje baba ukhona ke umuntu baba umcine kuyaganwa ngoba umfazi wakhe neconsi mawukwathatha omunye liyehla mawukwamthatha nje omunye livele lehla omunye aganwe nje umngakhe engenankinga ngoba yini into edingekile nje ukuthi ibe khona ukuthi abantu bagane ngoba uJeremiah 29 verse 6 uthi thabathana abafazi nendi